Sanibonani, u-MC Menzisto lo. Kunensizwa ngane zakwethu la enomlayezo obalulekile efisa ukudlulisa. Engizocela ukuthi silalele ayinde kakhulu khona udaba lwayo elichazayo. Eyalapha eMandeni uThemba abaningi ke bayazi ngokuthi yakwaShongwe. Kodwa unoZungu. Ngiyacela ukuthi silalele udaba lwayo izolichaza nje. Ebese ke labo bayokwazi ukuthi belilalele lonke. Mhlambe benolwazi ngalento eyifisayo. Sebeyokwazi ukusithinta. Ngiyabonga kakhulu ake silalele udaba lwayo. Nina bakaPhunga noMageba. Ngizela kunina ngokuxhumana nezihlobo zethu ezongisiza noma nokuxhumana nezihlobo zami noma nabangani bami abazongisiza ukubhebhethekisa lo myalezo ukuthi ufinyelele ey'ndaweni ey'ningi ngokwehlukana. Ngifisa ukusizwa la ngokuxhumana nazo zonke iy'hlobo zami engingazazi. Ngizochaza kafushane-ke ukuthi iy'hlobo ezikanjani. Anilekeleli mina kuphela ikakhulukazi ubaba wami onesifiso esikhulu sokuthi axhumane nabafowabo abangabazi. So igama lami nginguThemba eMandeni. Ngizalwa ubaba uBhekizitha Zungu ozalwa umkhulu wami okuwubaba uStezi Zungu waseBuxton akaNongoma. Kafushane udaba lami-ke noma lwethu luhamba kanje. Ubaba uzalwa uStezi Zungu kwaNongoma eBuxton. Owamthola eminyakeni eminingi eyedlule ezosebenza endaweni yaseMandeni. Wasebenza emishinini eMatigulu okwakuthiwa i-board mill ngaleso sikhathi. Osoba umshini kashukela namhlanje. Wayesasebenza eMandeni kwaSaphi. So ngeminyaka yabo 1950s, 1951, 1950, 1952. Ngaleyo minyaka phakathi kwaleyo minyaka wathola ngayo ubaba. Ukusolakala ukuthi ubaba-ke uyingane yakhe yokuqala. Right. So ubaba-ke wahamba naye wabuyela naye kaNongoma kodwa waphinde wabuya wazokhulela ekhaya konina kwaShongwe. So ubaba-ke ngokukhula-ke ngokuhamba kwesikhathi benakho ukuya nokuvakasha kaZungu nokuxhumana nobaba wakhe kwakuStezi wakwaZungu kaNongoma. Kafushane-ke ubaba unabafowabo abazalwa nabo. Kunomfowabo okwakuthiwa uMphikwa. uMphikwa asiqondi ukuthi ubani wayemdala phakathi kwakhe nobaba wami ozala mina. Phakathi kwabo bobabili khona wayemdala kunomunye. Right. Ngebhadi-ke ubaba uMphikwa ubaba ukhala ngokuthi baze washona egcina nje ngokuzwa ngaye. Ubaba umkhulu wethu wayenokumxoxela ngaye. Kodwa ngebhadi abaze behlangana ngebhadi-ke washona. Ngenhlahla enkulu-ke sesakwazi ukuxhumana namadodana akhe okungabafowethu kumina. So siyazana-ke nabo siyaxhumana. Right. Umkhulu waphinde ekusukeni kwakhe kaSaphi wahamba wosebenzela eNgodwana. eNgodwana-ke ila esikholelwa khona ukuthi wafike wathola uMaZulu. Kodwa-ke before ngingene kuMaZulu ubaba uyayiveza umlando ukuthi umkhulu waganwa uMashoba. Abangahlalanga naye isikhathi eside kodwa ngathi wathola ingane ezimbili kuMashoba. uMashoba ingathi wahamba-ke ekuhlukaneni kwakhe nomkhulu wabuyela eNewcastle. Noma-ke kungenaso isiqiniseko lowo mlando accurate kangakanani ukuthi waye eNewcastle noma waya-kephi lapho waya khona. Kodwa ingathi kwakuwuMashoba wayeney'ngane eziwu-2. Ngebhadi kubaba labo bafowabo abazalwa uMashoba kabazi. So uma kukhona umuntu onolwazi ngoMashoba owayegane kaZungu noma ngey'ngane zakhe owayey'thole kwaZungu okungobaba kumina. Uma ngizwa-ke ubaba mayethi ngathi kwakukhona uSipho
kulezo y'ngane okungubaba kumina. So uma kuthi basaphila siyafisa ukuxhumana nabo. Ubaba unesifiso esikhulu sokuxhumana nabafowabo. Uma kuthi abasekho emhlabeni noma sekukhona abantwana babo, uma ngabe ufika lo myalezo kubona, siyafisa nabo ukuxhumana nabo. Emva kwalokho kuba umkhulu wayesehlangana noMaZulu owathola kuyena I think before ahlangane noMaZulu kuney'ngane owayithola kaMasinga khona la eMandeni Zoo 2 oku-Anti uBongi osaphila emhlabeni siyaxhumana naye, nobaba wami ngiyalikhohlwa igama lakhe kodwa siyaye sithi ubaba kaPhilani but sowadlula emhlabeni kodwa-ke siyaxhumana nabo. Abafowethu nje abazala ubaba singasikade sabagcina kodwa nje siyazana nabo ngendlahla. Bese kuzoba-ke ubaba uSibusisa amthola kuMaZulu. uMaZulu wayenakho ukuvakasha la kudala nje ngisewumfanyana nami ngisakhula, wayenakho ukuvakasha la ekhaya. uMaZulu uyena ozala ubaba uSibusiso. Igama-ke wayelisebenzise-ke uMaZulu lokuthi uqhamuke eNaspoti. eNaspoti ngicabanga ukuthi iseMpumalanga but angazi noma iNelspruit noma iNaspoti but ngangiyezwa nje i-pronunciation yakhe ithi Naspoti, right? So ubaba uSibusiso-ke engathi wake wahlala futhi nala eMandeni, wasebenza la eMandeni, umlando usho njalo. Ubaba uSibusiso-ke asimazi noma wabathola abantwana noma akabatholanga, kodwa ubaba uSibusiso ozalwa uMaZulu waseNaspoti, uma kuwukuthi wabathola abantwana siyafisa nabo ukuxhumana nabo. Ngidlulele endaweni yaseNgodwana umkhulu wafika wahlala kuyona. Asimazi ukuthi wathola abantwana abangaki ngaphandle kukababa uSibusiso. Uma kuwukuthi ukhona umlando noma kukhona abanomlando abathi thina sizalwa uStezi wakwaZungu eBuxdina, siyacela ukuthi nabo kube khona indlela esizoxhumana. Ngizoyishiya inamba yami uma ngiqeda ukwenza le video le. Siyacela nabo ukuxhumana nabo. Ubaba uyafisa ukwazana nabafowabo, nathi siyafisa ukwazana nabafowethu abazalwa iy'ngane zikaStezi. Umkhulu kunabanye futhi abantwana wabathola kaNongoma kwaSokhela abathathu uma ngaphosisa umlando uthi basapho wahamba wosebenzela eNgodwana. eNgodwana-ke ila esikholelwa khona ukuthi wafike wathola uMaZulu. Kodwa-ke before ngingene kuMaZulu ubaba uyayiveza umlando ukuthi umkhulu waganwa uMashoba. Abangahlalanga naye isikhathi eside kodwa ngathi wathola iy'ngane ezimbili kuMashoba. uMashoba ingathi wahamba-ke kuhlukaneni kwakhe nomkhulu wabuyela eNewcastle. Noma-ke ngingenaso isiqiniseko lowo mlando accurate kangakanani ukuthi waye eNewcastle noma waya kephi lapho waya khona, kodwa ingathi kwakuwuMashoba wayeney'ngane eziwu-2. Ngebhadi kubaba labo bafowabo abazalwa uMashoba kabazi. So uma kukhona umuntu onolwazi ngoMashoba wayegane kaZungu noma ngey'ngane zakhe owayey'thole kwaZungu okungobaba kumina, uma ngizwa-ke ubaba mayethi ngathi kwakukhona uSipho kulezo y'ngane okungubaba kumina. So uma kuthi basaphila siyafisa ukuxhumana nabo. Ubaba unesifiso esikhulu sokuxhumana nabafowabo. Uma kuthi abasekho emhlabeni noma sekukhona abantwana babo, uma ngabe ufika lo myalezo kubona, siyafisa nabo ukuxhumana nabo. Emva kwalokho kuba umkhulu wayesehlangana noMaZulu owathola kuyena I think before ahlangane noMaZulu kuney'ngane owayithola kaMasinga khona la eMandeni Zoo 2 oku-Anti uBongi osaphila emhlabeni siyaxhumana naye, nobaba wami ngiyalikhohlwa igama lakhe kodwa siyaye sithi ubaba kaPhilani but sowadlula emhlabeni kodwa-ke siyaxhumana nabo. Abafowethu nje abazala ubaba singasikade sabagcina kodwa nje siyazana nabo ngendlahla. Bese kuzoba-ke ubaba uSibusisa amthola kuMaZulu. uMaZulu wayenakho ukuvakasha la kudala nje ngisewumfanyana nami ngisakhula, wayenakho ukuvakasha la ekhaya. uMaZulu uyena ozala ubaba uSibusiso.
igama kwayelisebenzise-ke umaZulu lokuthi uqhamuke eNaspoti. eNaspoti ngicabanga ukuthi iseMpumalanga, but angazi noma iNelspruit noma iNaspoti, but ngangiyezwe nje i-pronunciation yakhe ithi Naspoti, right? So ubaba uSibusiso-ke kungathiwa-ke wahlala futhi nalaMandeni, wasebenza laMandeni, umlando usho njalo. Ubaba uSibusiso-ke asimazi noma wabathola abantwana noma akabatholanga, kodwa ubaba uSibusiso ozalwa umaZulu waseNaspoti, uma kuwukuthi wabathola abantwana siyafisa nabo ukuxhumana nabo. Ngidlulele endaweni yaseNgodwana umkhulu wafika wahlala kuyona, asimazi ukuthi wathola abantwana abangaki ngaphandle kukaBaba uSibusiso. Uma kuwukuthi ukhona umlando noma kukhona abanomlando abathi thina sizalwa uStezi wakwaZungu eBuxdina, siyacela ukuthi nabo kube khona indlela esizoxhumana. Ngizoyishiya inamba yami mangiqeda ukwenza le video le. Siyacela nabo ukuxhumana nabo. Ubaba uyafisa ukwazana nabafowabo, nathi siyafisa ukwazana nabafowethu abazalwa iy'ngane zikaStezi. Umkhulu kunabanye futhi abantwana abathola kaNongoma kwaSokhela abathathu mangaphosisa umlando uthi bathathu. Oyedwa wabo-ke sake sahlangana naye, wake wafika la ekhaya evakashela ubaba okuthiwa uDoctor. Ngicabanga ukuthi labo-ke kulula nokuthi sisuke nje sidrive uma kuthi siyabafuna sifinyelele kubona, kodwa-ke seningawudlulisa-ke umyalezo nakubona uma ngabe nibabona. But nje bona-ke kulula, singaxhumana noma inini nabo. Ngaphandle kwalokho-ke okufike kumphathe kabuhlungwanyana ubaba wami ongizalayo, useneminyaka ewu-70, usekhulile, yingakho enesifiso nokulangazelela ukubona abafowabo. Okuyaye kumphathe kabi-ke ilokhu ukuthi umlando uveza ukuthi-ke mhla efihlwa umkhulu uvela ukuthi wayeney'ngane eziwu-21. Lokho okungalandeleki ukuthi ezinye wayetholaphi, kephi, kanjani, ngoba ezinye zagcina zingafinyelelanga kaZungu, ezinye zazo, yabo. Ngeke ngilande-ke kakhulu mhlawumpe ukuthi ikakhulukazi bengizonenzela isibonelo ngalaba abazalwa ubaba uMphiwa, ukuthi bona nje abakaze bafike noma bekaNongoma kodwa abakaze bafike ekhaya eBuxdina lapha kaNcisho. But-ke ngoba-ke umlando wabo siyaxhumana nabo, siyakwazi ukuyixoxa ukuthi kwenzakalani. So yileso sifiso-ke nina bakaPhunga noMageba ukuthi engifisa ningisize ngaso, ukuthi uma ngabe kukhona owaziyo umuntu othi yena ngokomlando wakhe uzalwa ubaba uStezi wakwaZungu kwaNongoma eBuxdina, siyafisa ukuthi nisixhumanise naye. Siyafisa ukuthi nithathe lo myalezo niwufinyelelise kubona ukuze kube khona indlela yokuxhumana. Ubaba nokulangazelela okukhulu lokuthi aphinde axhumane nabafowabo agcina angabazanga. Nathi siyafisa futhi ukuxhumana nabafowethu esingabazi. Kubalulekile-ke esikhathini sanamhlanje ngoba umuntu sewahamba yonke indawo, kungagcina-ke kwenzeka nephutha lokuthi kube khona kugcina abathandanayo beze befune ukuganana ngenxa yokuthi bengazi ukuthi bazalwa umuntu oyedwa. Inamba engizoyishiya-ke ithi 071 729 7520, 071 729 7520. Ngicela ukuxhunyaniswa nawo wonke umuntu othi umkhulu wakhe uStezi Zungu kwaNongoma, noma athi ubaba wakhe uStezi Zungu kwaNongoma. Bonke laba bathi ubaba wabo uStezi Zungu wakwaNongoma vele sebebadala, bangobaba kumina. Ngingajabula ukuthi ningilekelele ukuthi lo myalezo ufinyelele kubo bonke abantu abangaba lusizo. Ngiyabonga.